akekho umuntu oyisiphukuphuku njengoSathane emhlabeni. Funa abantu abamsebenzela angazi basebenzela udoti wento ngoba isiphukuphuku uSathane. And angazi abantu bamsebenzela kanjani ngoba uSathane uyakukhohlisa besibamba lokukhonza Sathane. Akanalo izulu number 1, number 2 akanaso isikhoko. Isikhoko siyijele lakho uSathane la azobehlula khona ubusuku nemini. And ngithi make sure ukuthi inzondo yami angiyisebenzisi kumuntu kodwa ngiyisebenzisa kuSathane. Nisekhona nabakhona nje lana ngoba siyawazi nomzimtho wenziwa uSathane bahlala ngesikhathi ngoba uyise simkhephula izinqa namalanga ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nisekhona khona abantu abamzwela uSathane mangikhuluma kabi wamzwela usuthi umntwana wakhe. Ake ngibone bonke abantu abayizitha zikaSathane lately. Praise the Lord. Nisekhona ake ngibone zonke izitha zikaSathane zibe ngenyawo. Izitha zikaSathane zibe ngenyawo. Nisekhona abangcwele. Nisekhona ngifuna ke simbasele isihogo esincane neyikhonza izakhela sike sithi kuyishisa kancane. Destroy onke amaringa ama-chain ama-necklace ama-secret codes ama-stars yonke into ney'nyoka esemzimbeni ama-devil worshippers sizonqamuka zishe namhlanje ngento yonto soshaya izandla sibiza igama masibiza igama likaJesu kunomlilo ophuma emlonyeni wethu. Hayi bo kuyezwakala nisekhona webes nisekhona shaya izandla sibiza igama likaJesu. Thank you, Jesus. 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 I am so glory. She calls you. She calls you. Let the money trust you. Let the money trust you. Let the money trust you. She is not on the money. I'm catching and shining. That's the one. And I'm teaching what to say. Thank you, Jesus. Father, I take my authority in the mighty name of Jesus. Ipopa yonke inhlobo yawomoya. Ipopa ngitshela amadimoni abo Rosetta, abo James, abo Alice, abo Chamana, abo Nako, abo Ora, abo Yakob, abo Hamana, abo Japhet, abo Jonah, abo Sodoris, abo Rapata, abo Rafi, yonke inhlobo yamadimoni. Now I'm disturbance. Now I'm of violence. You will destroy again. I put your
Rita, ngithobisa ngaphansi kwegama elingaphezulu wonke amagama, igama elinikeza ebantwini, igama likaJesu Kristu waseNazaretha owafa wavuka uhlezi ngakwesonene sikababa. Ngikhulisa yonke inhlobo yokufokosela awenyawezo amadimoni ayakhala wafokosa Nkosi, wafokosa Nkosi, nothumela esikhofeni igama likaJesu waseNazaretha. I dismantle every powers of darkness. I dismantle every powers of the enemy. I destroy every demonic spirit. In the mighty name of Jesus. Devil, your place is under our feet. Your place in our Yakosatani. In our pathway, no self. Let come and get Jesus.